Ake ngibingelele ibandla lenkosi uJesu, umzimba kaKristu, the body of Christ, God's dwelling place, indlu kaNkulunkulu, the heavenly citizens, the in Christ beings. Ngiyanibingelela bazalwane, the co-heirs with Christ, indlalifa kanye noKristu Jesu. Ngiyanibingelela bazalwane, the new creations, idalwe ezintsha. Ngiyanibingelela abathandekayo besilisa nabesifazane, abancane nabadala, iy'khonzi zendlu kaNkulunkulu, iy'nceku ney'ncekukazi, onyawonhle, abahambisi beyindaba ezinhle. Amen bazalwane, abashumayeli besivumelwano esisha, abashumayeli benkonzo kaKristu Jesu besivumelwano esisha. Amen bazalwane. Onibingelelayo uMrs Nonhlahla nomkhosi Mamncube wakaXaba, ngishadele kwaXaba, ngisolundi eKZN, ngiwumntwana kaNkulunkulu kanye nani, ngiyisikhonzi sendlu kaNkulunkulu kanye nani ngokwabela kwenkosi. Amen bazalwane. Cha bazalwane, ngiyaxolisa, ngicela ukunazisa ukuthi angizukukhonza zonke iy'nsuku, ngeke ngize ngikwazi, angizukukhonza every day. Ngiyazi abazalwane ukukhonza engikuqalile balangazelela kakhulu ukuzwa ukuqhubeka kwami, bayangithinta bathi hawu. Cha, i-weekend-ke futhi ikhipheni bazalwane, i-weekend is very busy for everyone. I-weekend nemingcwabo, i-weekend neminye imicimbi, i-weekend inaleyo nto nje ukuthi sengathi ungaphumula kukho konke okwenzayo uma ungayindawo. Phakathi neviki-ke bazalwane, ngiyoqikelela ukuthi ngikuthole ukuthi nginikhonze iy'nsuku ey'mbili noma ey'ntathu. Angiboni ukuthi ngiyokwazi ukweqisa ngaphezu kwalokho. Ningibekezelele bazalwane. Khona sebeqale nje bekhala ukuthi we cannot wait ukuze uqhubeka, sikulalele ncekazi yenkosi. Ngiyabonga bazalwane ungiphi indlebe, ngiyabonga laba bazalwane abasho kanje, abangazi nokungazi akaze sibonane, futhi almost all of you asazana akaze sibonane. Sihlangene kule ndaba yokukholwa inkosi uJesu, sihlangene kule ndaba yokuzalwa uKristu Jesu, yokuba zidalwa ezintsha, yombuso kaNkulunkulu. Amen bazalwane, sihlangene kule ndaba yokuphila okuphakade, sikule ndaba bazalwane. Amen bathandekayo, ngifuna ukunikhonza mhlawumbe kuze bakufishane ngempela okwanamhlanje, I believe, ngoba ngifuna ukucacisa leliya phuzwana engalisho nabaningi abaveza ukuthi hayibo uthini wasimangaza leli lithi thina asilona leliya bandla by the time of writing, okwakulotshwa lilotshelwa, yabona, okwalotshwayo uNkulunkulu wayazi ukuthi siyokufunda nathi, kuyosifica nathi, siyokufica. Ngithini esifica khona? Ngoba khona okwalotshwayo kudala, kodwa it was written for a specific group of people. Ngasho kubazalwane ukuthi into efanele beyinake i-audience relevance, i-audience relevance bazalwane. Ngaze ngabafundela isibonelo salokho ukuthi zwanini nje bazalwane la, zwanini nje uma nifunda la ukuthi siyangena yini, kukhulunywa nathi yini bazalwane. Ngabafundela abazalwane ku 1 Corinthians chapter 10. Ngaqala kuvesi 1 ngase ngawugcina kuvesi 11. Uvesi 11 owathi, ake ngiqale nje kuvesi 1, ngeke ngifunde konke, ngizofunda nje uvesi 1 kuphela bese ngiya 11. Ngokuba abaseKorinte bokuqala chapter 10 verse 1, ngokuba ngithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, bonke badabula ulwandle, bonke babhaphathiswa
babhabhathiswa kuMose efini nasolwandle. Ngasho ngathi lo bethu lo mekuthiwa okhokho bethu nalo bonke lo bethu again ubethu u-ours thina as we are reading now was bethu for them who it was written for was bethu okhokho bethu our forefathers the audience ayeyibhalela ngaleso sikhathi. Lalela mekuthiwa angithandi ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, bonke badabula elwandle. Akubona okhokho bethu ama-Israelites lawo, uyabona? Isizukulwane sika-Israyeli, isizukulwane sikaJakobe leso, akubona bethu, uyabona? Kodwa uNkulunkulu wayazi ukuthi lolu daba luyofika kithi siyolufunda. Kodwa la umntwana kaNkulunkulu wayexoxa nabantu bakubo ngozalo, nabantu bakubo ngokwelineage, ngokozalo lwabo. uNkulunkulu angisize bazalwane, ngibuye ngizwe ngalula le ndaba ukuyilandisa, kodwa ngiyazi ukuthi ngikhuluma kubantu abaqondayo, abantu beyindlu kaNkulunkulu, abantu abakholwayo, abangayiqali ngqa le ndaba engiyifundayo. Kuthiwa bonke badla kudla kunye komoya, bonke baphuza kuphuza kunye komoya, ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo, idwala lelo lalinguKristu. U-Israyeli lo siyazi nanokuthi wawuphuma eGibhithe, kuxoxwa ngehistory yawo, ngomlando wawo, uhamba endleleni uya eKhenani, uyabona? Kuxoxwa-ke bazalwane, ngicela uyiqhubeke uyifundele ngenxa yesikhathi. Ngafunda kwi-clip edlule ngaze ngafika kuvesi 11. Uvesi 11-ke ngithi ngifuna ubuke la ukuthi mengithi thina siyibandla kanye nabo abantwana benkosi, abazalwane laba ababelotshelwa ayekhuluma nabo uPaul, siyibandla kanye nabo. Akucace lokho ukuthi asiphikisani ngalokho, siyibandla kanye nabo, kodwa sehlukaniswe zikhathi, sehlukaniswe izizukulwane, uyabona? Sehlukaniswe i-covenant, uyabona? Labo khokho nje akhuluma ngabo la, they were of the old covenant, babengabesivumelwano sokuqala uNkulunkulu ayesenze no-Israyeli, engayifakanga ezinye izizwe kuzo. Safunda bazalwane last time, safunda amaHubo 147, eveza amaHubo 147 ukuthi izwi lakhe uNkulunkulu walazisa uJakobe, uyabona? Iy'miso zakhe nezahlulelo zakhe u-Israyeli, bese kuthiwa akakwenzanga lokho nakwesinye isizwe nesisodwa. amaHubo 147 safunda uvesi 19 no-20. Kwathi uyatshengisa izwi lakhe kuJakobe, izimiso zakhe nezahlulelo zakhe ku-Israyeli. Bese kuthiwa akenzanga njalo uvesi 20 kwesinye isizwe nesisodwa, uyabona? U-Israel was the covenantal nation, kwakuyisizwe sesivumelwano noNkulunkulu, uyabona? Was in the covenant world, was a covenantal nation in a covenant world. Yonke into uNkulunkulu ayeyikhuluma was covenantal, was for the covenantal nation, for the covenantal people in their world, in their covenantal period of time. Amen bazalwane. Uma sekukhulunywa ngathi thina abezizwe, uPaul esekhuluma ecacisa indaba yethu thina laphana kwabaseFesu chapter 2 kuvesi 11, uthi ngakho-ke khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasoki, bebizwa yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka okwenziwa ngezandla enyameni. Uthi khumbulani ukuthi ngaleso sikhathi, uvesi 12, naningenaye uKristu, naningaphandle kombuso ka-Israyeli, naningabafokazi ezivumelwaneni
zezethembiso ningenathemba ningenaNkulunkulu ezweni. Yabona, thina we were out of the covenants. Yabona, sasingekho ezivumelwaneni. uNkulunkulu akazenza ngaphambili zonke kuze kube ngegazi likaKristu, kuze kube ngomzimba kaKristu, kuze kube ngokufa kaKristu. Amen bazalwane, sathola inxeba lokungena. Ngisho uKristu mekhuluma uthi yena uze ezimvini ezilahlekile kaIsrayeli, uze kubantu bakubo. Wayengakufihli lokho, wayekakhulume ngesibindi kuze kuzwakale kuhashi ngathi unonya, athi angeke athathe ukudla kwabantwana akunikeze ey'njaneni, esho thina bangaphandle. Yabona, bese-ke kuya ngokuthi umuntu uhlupheke kangakanani-ke ey'ncengela-ke, azathi ena omunye unkosikazi kodwa nezinja ziyayidla imvuthuluka ewakubantwana ey'khulwini zayo. uJesu amangala ukuthi hhayi, waze wa-persistent bo, waze wanamathela bo. Uyabona, so akufihliwe ukuthi uJesu ukufika kwakhe wayeze ku-Israyeli, abantu bezivumelwano. Uyabona, uGalathiya nje uchapter 4 uverse 4 kuthiwa kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi, uNkulunkulu wathuma indodana yakhe, izelwe ngowesifazane, izelwe phansi komthetho. Uyabona, mekhulunywa ngokuthiwa ukuphelela kwesikhathi, lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi, enye into leyo bazalwane okufanele siyinake njengebandla eliyithi manje, ibandla esiyilo manje, ukuthi asikho kulesi sikhathi okuthi uJesu wafika ngaso. Niyezwa mekhulunywa ngaso ukuthi kwakuyisikhathi sokufezeka kwezethembiso, kwakuyisikhathi sokufezeka kwey'profetho zeminyaka. I-King James, New King James ithi, but when the fullness of the time had come. Niyezwa bazalwane, uGalatians chapter 4 verse 4, so when the fullness, ukuphelela kwey'khathi, ukugcwala kwey'khathi had come. Uyabona, iy'khathi esayilokhu ikhonjwa phambili okuthiwa abaprofethi babefunisisa ukuthi kuyobe kunini, kuyobe kunjani, kuyobe kuyisiphi leso sikhathi. uPetro usho njalo kuchapter 1 uverse 10. So uJesu mekhulunywa ngaye kuthiwa wazalwa at the climax kuvuthwandaba. Uyabona, uJesu wafika ngokuphelela kwey'khathi, ngokuphelela. Abaningi ababekhulumile ngalezo y'khathi baze balala, bezwe iy'profethi ngazo lezo y'khathi, baze bafica ukwedlula balala bekholiwe. Yabona, amaqhawe enkolo nje baze balala belangazelela umuzi ongenziwanga ngezandla, umuzi ozayo. Uyabona, amen bazalwane. Thina sibona abaleyo generation, ngisho sekuqala ibandla bazalwane, bazalwane, ake sixoxe le ndaba. Sike sakhuluma ngokuthi at the cross kwakuphela umthetho, kwakugcina umthetho, kwakuqala isivumelwano esisha, wagcina umthetho at the cross. Isivumelwano esidala saphela, ake ngithi on the cross. We were missing it bazalwane, we are missing it uma sisho njalo. That is not true, that is not true. Uyabona bazalwane, ya ngiyazi iyakuthusa leyo nto leyo ngoba ngishumayelile nami kakhulu. Phela sinethuba bazalwane lonke, sinethuba bazalwane lonke lokuhlola into esiyiphethe, lokuhlola into esiyishumayelayo. Enye yezinto eyangenza ukuthi kuthiwani manje, hey, ake ngilalele, ake ngizwe, ake ngime. Uyabona,
bayazi abazalwane, kungisindile nokuthi ngibachazele ukuthi ngimelani, sekwenze njani, and kubakhathazile abazalwane kakhulu lokho. Angifuni ukulahleka ukuthi ngilaphana kwabaseKorinte bokuqala uchapter 10, kodwa ngifuna ukugijima nje ngize la bazalwane kuchapter 5 uMateyu uJesu ekhuluma uverse 17 no-18 chapter 5. uJesu uthi ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi, angizange ukuchitha ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba, akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Bayezwa abazalwane, ake nginiphindele. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofethi, uJesu lokhuluma la, angizange ukuchitha ngize ukugcwalisa. Uverse 18 uthi ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba, akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. In-New King James ithi, do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Verse 18, for assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled. Till all is fulfilled. Niyezwa bazalwane, kwaku nezinto abayilindele ukuthi zigcwalise zipheleliswe, ekwakufanele ipheleliswe, ezabehlula. Uyabona nje ukugcwalisa umthetho, amasabatha onke kaNkulunkulu, imikhosi yonke kaNkulunkulu yabehlula, bayephula. And uNkulunkulu wayeshilo ukuthi, ngikhulumile nani bazalwane nge-covenant, nge-agreement, nge-contract, ukuthi umuntu uma engena kuyo uyazibophezela, akaphoqwa umuntu uma engena kuyo i-covenant noma i-contract noma i-agreement. Uyayifundelwa yonke imithetho ye-contract, afundelwe imiso imithetho nemibandela yakhona, afundelwe nanokuthi uma yephula kuyokwenzakalani, kube clear. Ngafanekisa ngomuntu uma eqashwa ukuthi uyatshelwa ukuthi yini eyomxoshisa, uyabona, yini eyomxabanisa nomqashi, uyabona. Kunini la umqashi ayobe esethi-ke hayi kuphelile, esekhipha i-judgment ngaye ukuthi-ke uyakuphelela umsebenzi, uyaxoshwa noma uyaboshwa, noma ney'mali zakhe awuzukuyithola zonke zeminyaka obuyisebenzile, kuya ngokuthi ibithini i-contract ayivumayo, wayisayina, usuke aware, usuke bekelwe umuntu ama-sanctions, ukuthi ama-warnings, iy'jeziso zakhona ziyoma kanje, ziyoma kanje, ziyoma kanje. Kwaba kanjalo no-Israyeli engena ezivumelwaneni noNkulunkulu. Ayikho into yenziwa uNkulunkulu ukujezisa u-Israyeli ayengayilindele u-Israyeli, ayekhononda ngayo u-Israyeli ukuthi hayi sasingazi. Niyakhumbula u-Israyeli ku-Exodus 19 years, muqala lapho verse 4 to 9. Ngenxa yesikhathi bazalwane ngeke ngikhulumile ngakho kwi-clip eyedlule yami eyesibili noma yokuqala, ukuthi u-Israyeli wayifaka yena, wayibophezela. Uma uNkulunkulu ethuma uMoses ethi awungiyele kuwo u-Israyeli ungibuzele ukuthi babonile benzele khona, ngibakhipha eGibhithe, babonile nengikwenzile, ngibachitha iGibhithe, ngibachitha abahluphi balo, ngibajezisa, uyabona, abacindezeli babo, ngibabulala, ngibabuyiselela, ngibaphindiselela, uyabona, kubahluphi babo. Babonileni?
babona abazalwane abakwa-Israyeli uNkulunkulu elichitha iGibhithe baze bahlabelele oMiriam udadewabo kaMoses bathi ihhashi nenkweli yalo ukuphonse konke olwandle bethi ngubani onjengawe phakathi koThixo. Angazi abazalwane bazokhumbula uMiriam ehlabelela kanjalo. Kunabantwana bakaNkulunkulu nje abahlabelela kanjalo bethi ngubani onjengawe phakathi koThixo Jehova, ngubani onjengawe, udumile ngobungcwele, uyesabeka nezibongo, wenza izimangaliso. Amen bazalwane. Kuney'ngane zakwethu ey'hlabelela kanjalo, kunabantwana benkosi abahlabelela kanjalo bathi ngubani onjengawe phakathi koThixo Jehova, ngubani onjengawe, udumile ngobungcwele, uyesabeka ngezibongo, wenza izimangaliso. Behlabelela sebengaphesheya bebuka into eyenziwe uNkulunkulu ebaweza olwandle olubomvu, ebaweza babe baningi bazalwane. It was not an event of a day. Angisakhulumi ngokuphuma kwabo eGibhithe nohambo lwabo lonke beze beyofika olwandle olubomvu. Lwaluzinsuku, lwaluyisikhathi eside kakhulu. Kodwa nokungena kwabo olwandle baze balidabule bafike ekuphetheni kwalo, baphume ngale bonke ngobuningi babo ngamaviyo, abadala abancane. Bazalwane, akubanga i-event yosuku, I believe akubanga i-event yeviki, and I believe akubanga i-event yenyanga. Bazalwane, just imagine ungahambi ngesikebhe, ungahambi ngomkhumbi, ungahambi ngolwandle, usuka ogwini uya ogwini. Bazalwane, khona iy'ngane la, khona abadala la, khona abesifazane, khona abesilisa, khona iy'lwane, impahla yabo, baphume nakho konke. Wathi mebuza uFaro inkosi yalapha eGibhithe ukuthi obani abahambayo, bathi sihamba sonke nje, sihamba ngothi lwethu. Uyabona, abadala bethu nabasha bethu nayo yonke into yethu. Bazalwane, so bathi mebebona iGibhithe nalo libalandela, lifika nalo olwandle lingena, baphathwa ngenkulu ingebhe. Bazalwane, niyalwazi udaba, baphathwa ngenkulu ingebhe. Yabo, elokhu ebaqunge isibindi njalo umntwana kaNkulunkulu uMoses, ebaqunga isibindi, naye equngwa uNkulunkulu, wabalinda uNkulunkulu, bahamba. Madoda, bahamba olwandle, bahamba. Ngiyacabanga ukuthi bathi bephakathi nolwandle kwakukhona asebengaphesheya ngenxa yobuningi babo. Bazalwane, amen. Madoda, bahamba. Kwathi sekukhona asebeqeda iviki namaviki bengaphesheya, kukhona abasahamba phakathi. Bazalwane, Jesus, amen. I'm just imagining bazalwane. Ngalesikhathi benza njalo sekukhona iqule labaseGibhithe esiliqalile ukuba phakathi nalo, kusenenqwaba yalo engaphandle. Elokhethi uNkulunkulu ngenani esho kulaba, kanti kubo ngalesikhathi madoda bazalwane,
Bazalwane, bangena baphelela iGibhithe, baphuma baphelela babonke uIsrayeli. Bazalwane, baphuma baphelela bonke uIsrayeli. Wathi gamba bani, wathi gamba angazi wathini. Bephuma bonke lapha ngaphandle nangapha ngemumva kwabo uyaphelela, baphelela bonke abacindezeli babo, abahluphi babo. Bazalwane, bazalwane, ngalesikhathi bephelela bengena bethi nje eneliseke uNkulunkulu ukuthi hayi sebengene bonke, abanye sebephakathi bale bayayibona ukuthi hayi siyabathola manje, sizobafica manje, kanti kubo amaGibhithe, impi yamaGibhithe nenkosi yawo, ney'nqola zawo zempi namahhashi abo. Kwase kufike isikhathi senkosi, kwase kufike usuku lwenkosi, kwakufike isikhathi sokwahlulelwa kwabo. Nkosi Jesu, kwakuwukwehlulelwa kwabo, kwakuyimpindiselo yabo. uNkulunkulu ephindiselela isizwe sakhe uIsrayeli abakwenze kubo iminyaka yonke amakhulu amane. And Egypt was judged. And siyaziwa isizathu sobala ukuthi why Egyptians were judged. Baficwa umhla wokuphela wabo, baficwa isikhathi se-judgment sabo. I-judgment, bazalwane, inesizathu kulabo ebehlelayo. Hey bazalwane, bafowethu, hey kahleni bafowethu, hey bazalwane, hey bafowethu. I-judgment, bazalwane, ayisiyona eyawo wonke umuntu. Ukwahlulela kaNkulunkulu akubi okwabantu bonke, kuba okwalabo bantu ngesizathu. Nokwahlulela nje okudumile abazalwane abakhuluma ngakho abakufunda phansi eBhayibhelini wasn't meant for everybody, for every human being. Kwakuwukwahlulela kuqonde ku-Israyeli ngoba aphula amasabatha kaNkulunkulu. Ayekubeke kwasobala futhi ukuthi uyobahlulela kanje, bazi ukuthi ngelinye ilanga liyofika umhla wokuphela, ngelinye ilanga kuyofika ukwehlulelwa. Izizwe zonke zomhlaba ayingeni lapho ngoba zazingekho uIsrayeli esayina isivumelwano. Zazingekho uIsrayeli uNkulunkulu ewunikeza izwi lakhe, uNkulunkulu ewunikeza imiso zakhe, uNkulunkulu ewunikeza izahlulelo zakhe. Kade ngifunda nani bazalwane amaHubo 147 saqala ku19, kuthiwa uNkulunkulu akenzanga kanjalo nakwesisodwa isizwe. Bazalwane, i-judgment esezwini lenkosi eseBhayibhelini, hey Jesus, Nkosi yami, ayisiyona eyomhlaba yonke, yayingesiyona eyomhlaba wonke, ngoba akwazi ukuthi umuntu meqashwa efemini enikeza imithetho efica usuku lomholo ahole ngoba usebenzile, akuholi noma ubani. Kuhola abantu bale fame, abantu bale contracts, abantu bale agreement, abantu bale covenant, abantu abasayinile, abantu abathenjisiwe. Bazalwane, ngisho kungishaya usuku lomholo ukhona, uma ungasebenzi khona awuhola ukuthini, uzohola ukuthini? Uma kushaya ukuthi fanele aqoshwe asephelile ama-warnings, use-exhauste konke uNkulunkulu njengo-Israyeli wasephula kwaze kwaba sekugcineni, wahluleka kwaze kwaba sekugcineni aphule ivumelwano.
kwaze kwafanele ukuthi kufanele angene kwi-judgment. Kuthiwa izwi lakhe, bazalwane, ngifunde nani bazalwane kumahubo, walinikeza uJakobe iy'miso zakhe u-Israyeli, izahlulelo zakhe. Kuthiwa kenzanga kanjalo nakwesisodwa isizwe. Kuthiwa futhi ezinye izizwe azazanga lutho ngalokho, because they were out of the agreement, the covenant. Kufanele kube njalo ukuze kube sekugcineni ngisho sekufika i-judgment, esebajaja, esebalahla, sekufika umhla wokuphela, sekufika umhla wokuthi abenze kahle ngoba babengeza ukulahlwa bonke, abonanga bonke. So yingakho uJesu eze ethi kuMateyu, angizange ukuzochitha ngizogcwalisa, uzogcwalisa lezi zinto ezibehlule dismally amasabatha akhe. Waqala wabulawa njenge-Passover lamb. Amen bazalwane. Into eyibehlulile elinye lamasabatha lelo, elinye lemikhosi, elinye lama-feast, enye yama-convocations. Waqala ekufeni kwakhe wafa njengemvu yomhlatshelo, njengemvu yecala, wabulawa njengemvu yokuhlawula, lokuthetha icala. Bazalwane, he died as umnikelo, as umhlatshelo, as a Passover lamb, as a payment of sin. Igazi lakhe lachitheka njengegazi lemvane eyayichitheka eGibhithe bezophuma, umbhubhisi ezodlula, Passover. Umzimba wakhe wangcwatshwa njengesinkwa esingenamvubelo. Kwakuwumkhosi lowo. Uthi uJesu, angizange ngichitha ngizogcwalisa. Uyagcwalisa kusukela lapha ekufeni kwakhe. Uma eshona phansi embelwa, umbelwa njengesinkwa esingenamvubelo, kuthiwa isinkwa sosizi. Mufunda lapha nako-Leviticus nako-Deuteronomy, isinkwa sosizi, ngoba akusona isinkwa esimnandi, isinkwa esingenamvubelo. Bayazi omama, bayazi ababhaki ukuthi umuke wakhohlwa yi-yeast, wakhohlwa i-baking powder, iyadleka leyo nto oyibhakile. Amatabunga, ngcono amatabunga asuke efakwe nenyama, inyama iyolisiwe, yaba seasoned, yenziwa yamnandi. Jesu wambelwa njengaleso sinkwa leso, unleavened bread. Mevuka wavuka njengolibo lokuqala, njengesivuno sokuqala, wavuka wayi-first fruits. Ugcwalisa amasabatha, ugcwalisa imikhosi ngalokho. Washo wathi uzogcwalisa, ugcwalisa khona. 1, Passover lamb. 2, unleavened bread. 3, first fruits. 4, konke lokhu kwenze incarnation esemzimbeni. Kodwa owes-4 umkhosi, ngoba yayiyi-7 in all, owes-4 wawenza after his ascension, esenyukile, hambani nolinde eJerusalem, nilinde, nihlale khona, nilinde nize nembathiswe amandla. Banyuka laphana kuqondene nokuthi vele usuku luka 49, sekuphele amaviki lapho. On the 50th day kuzoba Pentecost. Kuthiwa kwezwakala umdumo omkhulu, kugcwaliseka isiprofethi esaprofethwa ngoJoel ukuthi ngey'nsuku zokugcina. Ngeke ngasho bazalwane, ngathi asikho ey'nsukwini zokugcina thina. Iy'nsuku zokugcina zazi iy'nsuku zikaJesu, okuthiwa uNkulunkulu ngey'nsuku zokugcina wathuma indodana yakhe, izelwe ngowesifazane. Bayakhumbula abazalwane kuGalathiya chapter 4, siwufundile bazalwane, safunda naye uverse 4.
But when the right time, isho njalo le version esengiyivulile, when the right time came, the time God decided on, isikhathi sikaNkulunkulu ayisihlosile, he sent his son, born of a woman. So asikho thina kuleso sikhathi sokuzalwa kaJesu, isikhathi sokufika kaJesu. Isikhathi ababesazi, babesilindele bona. Besibiza ngey'nsuku zokugcina, besibiza ngomhla wokuphela, sasibizwa ngey'nsuku ey'ningi ngamagama ahlukene. Sasibizwa ngamagama ahlukene leso sikhathi. The end of age, ukuphela kwesizukulwane. Sibizwa ngokuthiwa this generation, sibizwa ngokuthiwa soon. John mebekhuluma bethi sekuyisikhathi manje, uJesu kwenye indawo athi leso sikhathi kuyimanje sesifikile. John bethi the time is at hand. Kwisambulo bethi very soon, esileyo nto izokwenzeka soon. Lo soon was soon ngempela bazalwane. Asisona leso sikhathi sina sibona laba abazalwane, although we are in the same church, but we are not of the same generation. Although we are in the same church, although we are one church, but we are not of the same generation. Coming, darling. Bayezwa abazalwane. Saphela isikhathi sami. Sekufika abelungu bami bazalwane, nginetoho engilibambayo ntambama lama after classes. Hey bazalwane, senyama la, ngiyethemba ikhona clarity. So ibandla lokuqala lalisesikhathini sokuthi kuphela isikhathi sesivumelwano esidala, siyaphuma siyaphela. Laqala ibandla lapho ngoba usefile uJesu, sebeqalile bashumayela idoctrine kaJesu, sebeqalile bashumayela ukufa nokubelwa nokuvuka kwakhe, ivangeli. uPaul mekhuluma ngevangeli usho njalo, athi ukufa, ukuvuka, ukubelwa. Laphana ku1 Corinthians chapter 15 uverse 1, 2, 3. Ngiyagijima manje bazalwane, hayi sengiyanqamuka bazalwane, that the clock is against me. Kepha bazalwane, ngiyanikhumbuza ngevangeli enganishumayeza lona, nenalamukelayo, nenimikulo, nenisindiswa ngalo, nxa nibambelela ezwini enganishumayeza lona, uma kambe ukukholwa kwenu kungabanga yize. Uverse 3, ngokuba okokuqala nganinika lokho engakwamukela nami, ukuthi uKristu wafa 1 ngenxa yezono zethu njengokwembhalo, 2 nokuthi wembelwa, 3 nokuthi wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengokwembhalo. Uyabona, laqala manje lelo vangeli balishumayela, baqala manje balishumayela, baqala kwasuka umsindo manje. Uthi yini manje lento enikhuluma kubantu, ngoba kwakuthiwe ngingaphathwa indaba yokuthi uvukile, kufanele kube ngathi amanga indaba yokuthi uvukile. Yahelwa kubantu, batshelwa abantu bonke ukuthi kwakungamanga lokho, akavukanga. So laba bashumayela against the Pharisees abathi akavukanga, bashumayela ivangeli eli-against idoctrine eyayi-exista ngaleso sikhathi, eyayishunyelwa ngaleso sikhathi of Moses. Yabona? So ngalesikhathi liqala ibandla wawungakapheli umthetho, ngoba ithempeli lalisamile, okuyilona laliwuphawu olukhulu lokuthi umthetho usamile. Babe senyukela ibandla, kusezwakala ophisa benyukela beyokwenza umkhuleko ethempelini. Yayisafezwa imikhosi ethempelini, ayisekhona amasabatha ubezwe benikezwa amathuba lapha ezincwadini zezenzo, kuthiwa sebeqedile ukukhonza, sebefundile incwadi yomthetho, baqeda base bebona ukuthi awukhona laba abantu asebeshumayela lento, ake sibaphe ithuba. Khona neningakusho lapho bazalwane, lapha emuva kuthiwa sukuma uPaul ashumayele, yabona, ngesabatha.
Isabatha elinye lemthetho. Ngiqonda ukuthi umthetho awuphelanga on the cross. We were missing the point kanye nabantwana benkosi. Sonke ebesishumela lokho nesishumela lokho njengamanje. Awuphelanga umthetho esiphambanweni. Although it was on exit time. It was fading away. It was on a climax. Yabona? Kwase kusekupheleni kweyikhathi the period of conclusion. Yabona? Lasiphela isivumelwano esidala sasiqala esisha. Sasiphela esidala sasiqala esisha. Esidala sakaphumi sonke siphume nya estage. Bayazi othisha abazalwane othisha uma ku imicimbi especially ake ngithathe cultural activities, hlangene izikole, hlangene istadium esithile or hlangene ehholo elithile noma umculo choral music. Iyangena igroup ethile stage iculi ayikho igroup engangena stage kusekhona enye ayikho bazalwane. Mesiphelelwe isikhathi lese khala insimbi le otimekeeper sebesho kuphela isikhathi uthisha othile ngale uyabamukela uyabakhuthaza ukuthi phumani ozana phumani stage siziningi phela ingane ngalesikhathi iphume stage lesakade ayiperforma omunye uthisha ngapha komunye umnyango wehholo uyayingenisa lezi ezinye ezilandelayo uyayingenisa kodwa zizuqala ukuperforma leziyana isaphuma uyabona naleziyana kufanele yithule neculo lazo iphume. So ibandla lake laba sesikhathini esinjalo sokuthi the old covenant is passing away, is fading, is at conclusion. Yabona? Is in transition period. Yabona? Is in terminal period. Consummation period is in climax. Yabona? Kuphela ikhathi zokuphela. Kuphela kwani ibandla enye into eligeje kuyo ukungakufuni ukungakulandela ukuthi ikhathi zokuphela kwani kuphela ini umhla wokuphela wobani sayifaka nathi ake ngime la bazalwane ake ngime la bandla lenkosi ake ngibe la bantwana benkosi isikhathi asisangivumeli is against me kufanele ngithembeke nakuma clients sebeqalile sebefikile. Inkosi ibe nani bazalwane, umoya wenkosi ube nani bathandekayo, nisalalela. Amen. Praise the name of the Lord. Ngiyambonga uNkulunkulu engizothi sengithule mina aliqhube udaba. Khona abanye engizothi ngiqhubeka nendaba yami bazobe sebeyixoxelwe bathathwa from where I ended. uNkulunkulu wahamba nabo ibanga sebefuna ukuthi nje mhlambe ake sizwe ukuthi into engizwa ikhuluma phakathi kwami umoya icacisa uzoyisho kanjalo yini nencekazi yenkosi. Hey bazalwane, bathandekayo, bafethu. Hey akaqondile uNkulunkulu kuzosidivide ngale ndaba. Akaqondile uNkulunkulu uzokwehlukanisa ibandla lakhe ngale ndaba. Although singezukizwa kanye although singezukuyamukela ngokufana, although ingezukusihlala kahle sonke. Yabona, it comes with a change. It comes with a great change. It wasn't easy nangesikhathi sesivumelwano sokuqala siphela. Kwasuka enkulu impi bebulawa abantwana benkosi ababeza nale ndaba. Ngoba kwacaca ukuthi ngalesikhathi bengena beshumela le ndaba kaKristu Jesu iyafa leyana igugu labo lika Moses. Paul the apostle was once one of them ababulali babo. Paul the apostle was once one of them ababulali babo abahluphi bebandla. Up until uNkulunkulu wazwabona ukuthi no, I need this candidate, I need this one. He is the fit. Yabon, he is the perfect candidate to push on my doctrine. Ngiyacabanga uPaul ehubha ibandla ehlupha abantwana benkosi ebabophe babambe babulala ebaxosha ebachitha. uNkulunkulu wayembuke phezulu ethi suka ethi
embone eshisekela ebona ezilas eshisekela. Ngeke ngisafunda abazalwane lapha nakwabaseGalatia chapter 1 uboqala lapho ko13 14 umuzi uPaul eshisekela. Uye nabase uTimotheo wokuqala uchapter 1 nakhona uqale lapho verse 12 umuzi eshisekela. uNkulunkulu esezulwini embuka athi suka athi athi I need this one in my team. Ngifuna this kind of zeal. Bazalwane, ayi kulungile bantwana benkosi. The grace of the Lord is upon you, is with you, and is abounding. Amen. Praise God.